kusasa siyodlala neMexico. Bathi abafika abasupport nakancane. Athi bafuna sishawe into ongawazi uyibone. Siyashintsha ekutheni nabahambe. Onganamaphepha eSouth Africa sithi. Ozela enza ubugebengu sithi. Abadayisa izidakamizwa sithi. Abathatha iy'ntolo la sithini. Akithi wonke umuntu unekhaya la azalwa khona. Lento yokuhamba belala ko-Home Affairs belala emapaki bethi ingoba siyabahlukumeza umuntu ubanjwe yini ukugoduka ekhaya. Sekukhuluma kakhulu kanti angakazithula ukuthi ngubani sanibonani. Igama uJacinta uZinhle uMango bese wakazuma uNcubakala uMsholozi kaTshomela uLugaju. Ngilanda namhlanje ngoba kuthiwa sizodimanda ongokwethu okuyisevisi. Uthe umasipala weTheku awusinike okufanele thina. Manje izathu sokuthi bengasinike okufanele thina ngoba busy banika abantu ekufanele ngaba babanike. Lamabhilidi ehlela abantu lapha esingabazi ubani wala eSouth Africa awufanele ngabe uhleli lapha yana ngoba ithini. Uyazi isimanga ukuthi lezi iy'tolo lezi ey'la. Lezi iy'tolo ey'la sathi siyobuza umasipala ukuthi ubanika kanjani abantu bokufika iy'tolo. Banawo yini amaphepha okuyiwona wona. Wathi umasipala awuku-check-i bona lokho. Phekwa lokho bathi uba khona umuntu oyedwa oba ne-permit bese enikeza laba abanye. So inqwaba yale y'tolo ey'la kufanele ngaba zikho ngisho na-342 wey'tolo. Phekwa lokho lezi y'tolo angithi khona into ekuthiwa yila-environmental compliance ila ucomplya khona nezinto zokuqoqa udoti kanjalo kanjalo. Manje isitolo masingabhalisiwe ngokusemthethweni abakwazi ngisho ukuzolanda udoti ngendlela efanele. Mabengawulandi udoti ngendlela efanele laba bayawuthatha udoti bawujikijele ngaphandle. The time bewujikijela ngaphandle ungena kephi ungena la ngaphansi kwa-drain. Lama drain efanele ngapho ahambe amanzi. Ngenkathi unetha amanzi ehambe uthatha wonke lo doti udoti usugcwele emapayipini bese kuba khona lento ekuthiwa iy'khukhula. So silala nje iy'khukhula y'qala leza y'tolo. Kanti kufanele siyenze kumasipala ukuthi uhulumeni usilalele ukuthi masithi umthetho ukhona uyanivumela ukuthi nibaxoshe. Yini enzima ngokuthi nithathe umthetho lo eninawo niwusebenzise? Kanti ubani okufanele ahlupheke thina? Ngifuna ukutshela nayi into yokugcina engizonitshela yona. Sibonga kakhulu i-MK ngokuthi lisupele lo daba lokuthi sithole iy'mfundo zethu. Siyabonga kakhulu. Ngizonitshela izinto ey'mbili-ke bese ngiyahamba. Eyokuqala ngqa. Eyokuthi ngomhla 4 November ningayenzi into engasile. Ngizoyibamba lapho nje. Ningayenzi into engasile ngomhla 4 November. Yakhala manje. Asikhona ngephutha. Sila ngenxa yamaphutha. Asawafuni-ke amaphutha manje. Ongokwethu kuzobuyela kuthina ongafuni futhi ukusinika lokho. Noma ngabe yiphi inhlangano engafuni ukuthi isitokfela sakaZuma anginendaba. Okusalayo uma ama-South Africans ayi-MK mangithola ithuba lokukhuluma nawo ngizokhuluma. Ongathandi akagibela ibhanoyi ayo-repatriate-wa ayele. Makuyisitokfela sakaZuma vele ngokwaZuma I don't care. Ngeke phela size sitshelwe
thina njalo bafanele senze into kube kufanele kube khona esinetheza kubona. Yingakho kuhlala iminyaka emingaka singayithola izinto esiyifunayo ngoba mawufuna into kufanele ukunetheze uyikhansela. Unetheza la uyikhansela. Ikhansela kufanele unetheze kuwena wena votayo. Akho khansela sonethezela la. Ngiyangizwa. Ikhansela ifuna ukunethezela alihambe labahambayo. Ikhansela elisulu elihlulwa umsebenzi lizohamba nayo umhlatezi. Niphinde ningilale lokugcina-ke. Ngithi mina bakhona abafikayo abade benenzela umsangano unyaka wonke nayonke leminyaka nawe zonke ley'khathi. Bebefika endlini bezonilethela igrosa bethi nibavotele thathani igrosa. Yangizwa? Nithathe nenze ngisho ibhrayi ngaleyo grosa. Bebeninika isikipha nisithathe futhi niphinde nisule ngaso phansi base ngimopha. Yezwa? Kodwa phambi kwabo ningasho lutho nivume lokho abakushoyo. Thatha igrosa. Ngiyangizwa? Thatha igrosa. Kodwa ngomhla ka-4 ungayenzi into ebhedayo. Ngoba masuvota wena wedwa ozobe ukhona. Malithi ikhansela lishuthele litshela ukuthi umthetho awuvumi. Umthetho awuvumi ukuthi ushuthe ukuthi uvotele bani yasho. Masuvota uvota wena nonembeza wakho. Akho khansela sakunethezela kulo nyaka nyangizwa. Akho ngisho uhulumeni sonethezela kulo nyaka nyasho. Ngoba nibangaka nje nitshela ukuthi uhulumeni fanele silalele yena kunokuthi uhulumeni ulalele thina. Sekuphelile ke lokho asakwenzi. Sengivala mhla 30 June. Ngithi ngomhla ka 30 June nyangizwa. Ngithi ubani? Ngizwe kahle ngithi. Ngifuna ngenze into eyodwa nje ngomhla 30 June noma zibe u2. Ngomhla ka 30 akhona yedwa ngicela ukuthi ayesitola yolutha niyezwa. Akhona yedwa umuntu ofika kufanele nimshaye niyezwa. Ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa hawu Nkosi yami i-alarm zenkosi ishayiwe Jesu. Oh shame, ama South Africa ama vigilante. Uzothiwa uvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nitshontshe. Lento esiyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba senza. Siyenza ngoba uney'ngane and uma iy'ngane iqhubeka ziphila ezweni la kukhona abantu esingabazi, umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulala abantu noma udla abantu noma umdlwenguli, leyo ngane yakho ngelinye ilanga iyobe ihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho. Lama drugs abayifida iy'ngane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga kungase kube yakho ingane. So ngithi kunina ngomhla ka-30 asintshontshe asiluthi. Into esiyenza ngomhla ka-30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni abizwa abenze njani. Ngomhla ka-30 sithini? Hayi ngizohamba mase seninginika umfutho wokugcina. Sengizohamba. Mhla ka-30 sithini? Ishabune ingane ezo7 sithini? Ishabune sitolo sakhe uRijani la khona sithini? Ngisho ngabe sithi uhulumeni wethu umnika